Jesu. Uyamazi uJesu Kristu. Oh Nkosi yami, abamaziyo banjengentaba yaseSiyoni. Awe ngenyakaziswe. Ya abamaziyo. Yabona konke eshiwo uDaniel lapho uDaniel ngalezo ikhathi kuyokwanda ulwazi oluningi, kuyoba nesiphithiphithi emhlabeni. Abantu babebehlaba enyuka, khulume lo yababa ngoba abaprofeti bese athi ngasekugcineni kodwa kuso leso siphithi abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayokwenza into ezisabekayo. Do you know Jesus? That's the question. Indlela oresponda ngayo kuma situations iyakuveza ukuthi uyamazi. Look at your attitude. Look at your attitude. Buka mentality yakhe man ukuthi njani. Ngifuna ube honest wena. Mawuyichecka such mentality eyomuntu onalo ungcebo yolwazi. Ngiyakujaja. Ngithi angikujaji, ngiyakujaja. Kusho iBhayibheli lathi abangaphandle bayekeni but ngaphakathi ayihlali ikhothe. So ngikujaji impela. Buka. Una 4 years usindisiwe, una 3 years, una 7 years, khona ingwenyake nje eseyidonsile ngempela. But buka inhliziyo yakhe incane kanjani. Lokwaba yejuba. And ngendlela one wisdom bazalwane. Ngendlela one wisdom ngayo, nangendlela ogcotshwe ngayo, but yonke lento uyibeka eceleni uveza ingane yakini. Ingakho kunokuthi izimo zithi better up zenza njani? They worsen. Do you know Jesus? Yazi akusibo bonke abantu ababizwa ngezitha ngoba ngempela beyizitha zakho. But attitude yakhe ikhanda izitha. These people were supposed to be your followers because you are following Christ. But because makufika isimo kuvela ingane kamama akho, kuvela ingane kababakho. That is why. Phela makuvela ingcebo yolwazi, ingcebo yolwazi will minister the cross to the hearts of men. But ingane kababu wakho nomama akho ikhanda izitha. Do you know Jesus? Angifuna ungena ku sincere heart. Do you know Jesus? There is a thin line between ukusonta nokulandela uJesu. Futhi mawungayazi ungayitshela uyakholwa kanti uyasonta. Ungayitshela uyakholwa. Zo2 izinto okumele uyigade mawuyikholwa, not amademoni. Gada sinful nature wakho. Bese ugada uSathane. Ngoba lezi zinto zoyi2 azusaba umlilo. You know, you can pray in tongues. And lama tongues iyangixaka ngoba mina ngilizwile iBhayibheli lithi ama tongues they are there to edify you. Ukukulungisisa. Manje uyawasho kodwa. That's why ngithe mawusumzalwane nonqeba bazalwane anginazo indaba ezimnanzi zokunikitaza ne, because soon we are going home. Now that's why ngithe there is a thin line between ukukholwa, being a follower of Christ, and playing church. We can play church, abantu basindiswe playing church. We can play church, abantu beba delivered and healed, but we play church. Ngoba kunomehluko omncane. That line is very thin, bazalwane. So again, lokhu kuthiwa ngibuze. Do you know Jesus? Do you know Jesus? Konke ngihlale ngisho inganakeki.
uJesu ngale kokuba umsindisi uyinkosi. Siyavumelana manje. Indlu yonke iyavuma ukuthi uJesu yini? Now. Isho ukuthini lento ukuthi uJesu uyinkosi? Again ngizophinda. Ichaza ukuthi his word is final. Ngale kokuthi uzizwa kanjani? Ngale kokuthi ulinyazwe yini? Ngale kokuthi wena uphathwe kabi yini, ukhutshwe yini? Sewaphonse onke lawo ma tantrums esoul yakho. Ngale kwalokho kunezwi lenkosi. And izwi lenkosi ilona elinjani bazalwane? Eligcinayo. Izwi lenkosi liyagcina. Angazi impela ngibe exposed ebukhosini bakithi kwaZulu. Kodwa ngilalela iprotocol yakho. Ukuthi noma inkosi inababonisi bayibonisa balegcineni kosuku izwi layo ukuthi inkosi yona ibithini. So emozothi uJesu uyinkosi uchaza ukuthi empilweni yami ngibuswa iheartbeat yezwi layo. Mayithe inkosi love noma thiwa ngiyibonke engayithanda la. Kodwa ngoba inkosi ishiye. Kusho inkosi. Engakho ngibuza, do you know your king? Lesilifunda ngolesithathu ne? The very same nkosi khala ithi labantu igama lami liseduze neindebe zabo. Kodwa inhliziyo zabo bayiqhelise kude nami. Yabona? Inhliziyo zenziwe njani? Hayi ukuthi zikude, uthi lo baba yibo voluntarily benze njani? Bayiqhelise kude. Do you know Jesus? Ake ngikubuze. Uyabusa ngempela kuwe? Noma ukusho as islogan sokusindiswa? Does he reign? Ngiyaphinda futhi. There is a thin line between ukudlala ukusonta nokuba umlandeli kaKristu. Yazi ubona ngani mawudlala ukusonta? Every time you pray, you can pray, sometimes you cry. Right bazalwa? And kuyenze. But kusabe lokhu kukhala uma kungenayo conviction of your present weaknesses. Ngoba kuzokwenza ukuthi ubukhala kanti you were just stuck emhlabeni wama emotions, emhlabeni wesoul. Uthi mawufika ngale in this uthi qombo ngale kwelika moya bese uNkulunkulu athi as much as I'm aware of your pain but I have few things against you. Mawungakazi ulizwe izwi uthandaza elithi but I have few things against you. Noma thiwa zishwaqilini wele bewusabambeke la kuyirelem yesoul as you were praying. Do you know him? Uyinkosi ngempela nukuwe. Ezinye zezinto lezi oyigadayo makuthiwa you are pursuing God in prayer ngoba kunezinto odinga ziphendulekile. Sathini Wednesday, God will always respond to the faithful. uNkulunkulu yohlale eattenda abathembekile bakhe. That is why we have Christians who have given up emandleni omthandazo. Abazalwane abaningi bayakholwa impela but deep down bazi kahle ukuthi amandla omthandazo abasakholelwa kuwo. Yingakho makuthiwa kunomprofeti ngapha bagijima bayakhona.
kuthiwa loya ke izinja ziyakhuluma maye khona sebeyagijima bayakhona yindaba fikela khona bekhathala ukuyiyela bona kuThixo because they kept on facing steel walls and there is not a steel wall, it's a question of uyinkosi ngempela yini kimi mangithi yebo uyinkosi yini engayikhomba mina imuphi umumo wami phambi kwakhe ofakazela ukuthi ngempela uyinkosi yabo yabona uJesu mayiseyinkosi umoya ongcwele ewumluleki wakho awulindi ukugive epulpit ukuthi yekela ukuhleba awulindi ukugive epulpit ukuthi ngoba uyindoda nje funda ukuthanda unkosikazi wakho ngoba umama nje funda ukuhlonipha umyeni wakho awulindi la umbonisi madoda umluleki umkhandlo wakho umoya ongcwele uyakutshela ukuthi how to appropriate yourself when you are approaching a king of kings. Sayifundisa le ukuthi umoya ongcwele akabe yini umkhandlo akabe umkhandlo wakho sho njalo uJesu benje mina ngihamba manje ngifuna ukuyohlala lapha ukuze mase niza kimi umkhandlo engininika wona kube uyena onilulekayo ukuze konke nginiphathele kona kube ngokwenu. Uyamazi noJesu eyinkosi empilweni yakho uyamazi uyamazi uma uJesu eseyinkosi empilweni yakho yazi kunezinto angeke ukhulume kuzo but ubukhosi bakhe phezukwempilo yakho kwenza yonke ubuqaqabule ba Kristu phezukwempilo yakho it will do all things ubukhosi bakhe. I once shared this. I discovered ukuthi yini eyenza oMichael noGabriel bathuse mabeqhamuka. Not ngoba by nature bethusa, but lento izwayo mawubabona usuke uzwa ifiye yabo abanayo towards God. So mabeqala bekhishwa bethunyelwe emhlabeni ukuza kubantu beza bephethe aura yefiye kaNkulunkulu. Abonje now njoba umzalwane indlela ozoqhamuka ngayo kubantu mawuthunywa uThixo izolawulwa ukuthi wena phambi kwakhe ukwazi ukuthuthumela ufikephi. Hallelujah. Do you know Jesus? That's a question. Tiwake lo yamfo hey kuye kufihlwe onke amagugu kufihlwe yonke ingcebo konke ukuhlakanipha kukaThixo kukuloya baba indodana kaNkulunkulu. Now there are a few things engifisa sixoxeke bazalwane about the full assurance of faith. Ukuthi if full assurance of faith, what does it produce? Number one, a full assurance of faith leads to daily intimate fellowship with God. Ukukholwa okupheleleyo kuthiwa kuholela ekutheni umuntu usuku nosuku abe nani abe ne-intimate fellowship noThixo. Ila khona ke sithola umoya kaNkulunkulu uvumelana nomoya wethu ukuthi impela sizelwe nguye uThixo. But yonke lento iqalapha
fellowship. Ake uthi fellowship. Njengalokhu bengifundisa emavikini andlule ukuthi uNkulunkulu into ayifuna kumuntu ubudlelwano. uNkulunkulu uyayibona imali oyifunayo. Uyayibona izinto ezimaterials alokhu kuphilo oyifunayo. Uyakubona and akanankinga nabo. But the greatest issue kuNkulunkulu, yena he is looking for something very simple. He is looking for what, bazalwane? A relationship. uThixo ufuna ubudlelwano kuwe. Ufuna ubudlelwano. Ingakho enamandla onke nenkazimulo yonke, uNkulunkulu ngeke kumanipulate ukuthi umkhonze. Ukhetha ukukuncenca. Ngaphela iminyaka ekuncenca ngoba ufuna ukwenze ngentando yakho. Akafani noSathane. The devil will manipulate you, uzokunika ultimatum and what not, ukuze uzoba busy. But uNkulunkulu angakuncenga kuphele 5 years ekuncenga nje. Ngoba ufuna mawusu connecta kuye, uconnecte ngenhliziyo evumayo. Not by manipulation. Kuthiwa ke i-full assurance of faith ihlala isiholela ekutheni every day asibe ne-fellowship noThixo. La khona umtshela ukuthi uyamthanda. Nisho inyama yakhe ikhubekile. Ngoba ufila sengathi akayiphendula imithandazo. Mina ngimazi uThixo ngayiphendula imithandazo. Angimazi bazalwane. Ngeke ngalifunda iBhayibheli ngaliqeda. Lo engimshumayelayo ukuphendula usathandaza. Angimazi lo wanikwa yena, but mina nginesho ukuthi angikunikanga loyo. Mina ngimazi uThixo wenze njani bazalwane? He answers prayers. Uyaphendula. So there must be fellowship. Then this is where the Spirit of God, the Holy Spirit, begins to agree with us ukuthi ngempela singabantwana bakhe uNkulunkulu. So ezikhathini zama uncertainties and changing times, kubalulekile bazalwane ukuthi sibe ne fellowship noThixo. Kunamazwi asho uMama Masondo la. Wathi noma kwenzakalani empilweni yakho. Nimzwile bazalwane? Bengimlalele nami, bengikhona ngimlalele. Wathi noma kwenzakalani empilweni yakho, awuyishintshe indlela okhonza ngayo uThixo. Awuyishintshe. Ugula awuyishintshe indlela okhonza ngayo uThixo. Phoxekile uthukuthele awuyishintshe indlela okhonza ngayo uThixo. Uthini uJobe lapha? Uthi wena mama uyisithushana. Ona baku wrong utasho njalo. Awuyisho leyo nto kumama. Yabo. Nezwa botata. Botata ba awuyisho kuleyo nto unkosikazi wakho. Futhi una walobola isithutha. Washada isithutha. So you don't say that. So ngiyamphikisa uJobe lapha. Amen bazalwane. Yenza into okuthiwa hermeneutics. Ngiyamphikisa uJobe. Now uthi wena mama man kwakumele athi wena nkosikazi ukuthi unokukholwa okuncane yabona. Kumele asho njalo. Usethi kuye ke kanti kuNkulunkulu siyomukela okuhle kodwa na. Awazi into uNkulunkulu ophile unamandla futhi okwenze njani okuthatha. uJobe lapha as much as waye address unkosikazi wakhe kodwa naye kunengxenye yakhe ayi address ukuze ngeze ukuyithola ephumile esandleni. Ikhona ingxenye yakhe eyayivumelana nepain kaMama. Lo mama kumele azizwe kanje ngoba kwazona le ingane ezishonile zivundle kuye for 9 months. Uyabona why ngithi uJobe besingahlala phansi naye kancane. So ke as much as he was addressing the wife, but nakuye kunengxenye ye address ukuthi
noma umama ngaphuma esandleni mina ngisendaweni yamagunya angikwazi ukuphuma esandleni. Wathi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile alibo. In other words, akashintshanga attitude yakhe just because there's a situation. Ngicela ungipha. Thank you Lord. Ngicela ungipha 1 John chapter 1 verse number 3. Sibhale phansi bazalwane. 1 John chapter 1 verse number 3. Lokho esikubonileyo sakuzwa sinishumayeza khona nani ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi, kepha thina sinenhlanganyelo noYise nanendodana yakhe uJesu Kristu. Yisho ukuthi fellowship. Yes, uyabona abapostoli bathini? Bathi lokho esashunyayezwa kona nathi senze njani? Siyakudlulisa kini ukuze nina nibe nenhlanganyelo nathi. Oh, inhlanganyelo ihlukile, khona inhlanganyelo abaphakathi kwamfundisi nebandla. But naye umfundisi ukuze izinto izoba right akabe nenhlanganyelo nalo amshumayelayo. Basho njalo lapha ke lamadoda. Athi njengalokhu nathi sinayo inhlanganyelo noYise kanye nani nanendodana yakhe uJesu Kristu. There must be fellowship. Somebody say fellowship. Bazalwane, uma une fellowship noThixo, umuntu one fellowship noThixo, one of the things ozoyifica kuyi peace. Akekho umuntu ongaclaim ifellowship noNkulunkulu but mawusondela kuye uzumsindo. Fellowship with God brings you peace. Thula. Oh, Nkosiyami. Inhlanganyelo noThixo iletha ini kuwe ukuthula. Usho njalo Isaiah 26 But I will keep him in perfect peace whose mind is stayed on you. Wena Jehova umgcine ekuthuleni lo ongqondo yakhe nenhliziyo yakhe ihlala ku wena umgcine ekuthuleni. So there must be fellowship. Umuntu one fellowship, one of the signs is staying bazalwane, peace. Engathi mayekutshela isimo njengamanje sikhona uyibuza ukuthi manje waye cool kanje. Fellowship. uJesu he had a strong fellowship noBaba. Ingakho kwathi kune storm yayilalela inceko. Bathe noma sebemvusa wathi ngiyoba nani kuze kube nini? Kuphi ukukholwa kweni? Waqeda futhi wangabanaka wathi moya awuqhelela wena lwandle thula. Same time, yeah. I believe wabuyela emuva fikwalala. Umuntu one fellowship noThixo uba nani bazalwane? May the Lord Almighty God remove every noise in your soul. Umsindo senhlizweni yakho. May the Lord of hosts shut it down. Ilomsindo ogcina ureject isifundiso uhleli phansi. Umsindo. Umsindo. Ibazalwane. Umsindo. Ubo lo mzalwane phakathi kwakhe une sound ka 50,000 la. Igqoma night and day. Unomsindo lo mzalwane. Kodwa ngidalelwanga umsindo. Know who you are. Know who you are. Mina ngakho mangibona ukuthi ama battles asemaningi. Shaya ngapha. Doqala engenzayo I switch off my phone. Ngoba ngeke ngimuze uThixo mase nginomsindo mina. So kuze ngimuzwa I need to shut everything down. Thatha ukhe moto ngifake lapha eDrobheni ngikhiye iminyango ngihlala endlini.
Ngiphume emsindweni esiphithiphithi. May you be free from the noise. Ngiyawuzwa lento. Lo msindo ngiyawuthulisa egameni la Jesu. Ngabe usengqondweni yakhe emphefumulweni ngiyawuthulisa in the name of Jesus. Every noise. Awuhambi noThixo uma unomsindo. And into ethulisa imsindo qinisa ifellowship. Qinisa ifellowship kuze kufela khona uzwa sengathi akusa exist lutho beside him before you. So kuthiwa ke sinenhlanganyelo. Elungipho Romans chapter 8 verse number 16. Oh Nkosi, thulisa imisindo yengqondo. Ngoba kunemisindo esemakhaya kanti idalwa umsindo ongaphakathi. Kungaze kuse kungabanja ama meeting for 3 years kudilwa ne external noise kanti inkinga umsindo kubazalwane. Umsindo la phakathi. Yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi thina siyini bazalwane, singabantwana bakaNkulunkulu. So kumele kube ne fellowship. The more kuba ne fellowship fika la khona umoya oyingcwele efakaza kithi ukuthi lalela ke lento ekwenza uphile kanje uthandaze kanje ingoba impela uyinzalo yakho ngabonwayo. Isho my offspring of God. Wena uyinzalo kaNkulunkulu. Njengoba enjalo kwelesithathu nami la kwelokuqala nginjalo. Unomsindo lapha khona cha usekuthuleni kwaphakade. Oh. Is he angry lapha khona? Cha. Usekuthuleni. Uxakekile yini uThixo lapha khona? Cha. Njengoba enjalo ke lapha ya nami la nginjalo. Nami njalo. So ke ifellowship uyithandwa zami iletha in total stillness, total peace. Angithi ifellowship iyakufundisa ukuthi uyena onamandla. Nayo yonke into engayibona ishintshe empilweni yami izokwenziwa amandla akhe kimi. Not mina ngimnceda. Total dependency. Yeah, lento total dependency kutshela ukuthi uyo namandla. Amuzu uJesu uthini? Uthi bukani fellowship injani? Uthi ubaba uhlala kimi. Nami ngihlala kuye. Kodwa ngoba ngisemhlabeni ngibethe inyama, uyena kimi owenza umsebenzi, uye kimi. Total dependence because of fellowship. Hlanganyelo bazalwane kuyahlanganyelwa noThixo. Uzokwazi ukuhlanganyela nabanye abantu. Uzokwazi ukuattenda ubchildish babanye abantu. You will become a bigger person in the room. Badwa ufica umzane sekuthiwa ugijima amakhodi udluntu lomunye umntwana eweave kwavela isokisi ngaphansi. Ensekumele sithandaze manje. Kwenzakaleni ayikuthiwa uzoboshwa impela, thandaza nceke yenkosi. Angisajulukile sizokhipha a childish mzalwane ejele. Wenzeni udluntu lomntwana abantu wamuthi wamncontula iweave. Ubond umzalwane impela but ifellowship noNkulunkulu because ukuba ifellowship beyikhona indlela yobungcwele ade engalungisa ngayo lesi. Angisho yobuthutha yobungcwele. Manje unodluntula abanye abantwana amaweave. Bese uyohlala ejele weekend yonke. Sesikubuza bekunjani ukudla kwaseshele.
Ama ngakubuza khuleka ngizokubuza nje. Ukhona ugeza ubugeza, angokubuza imibuzo eminingi. Somebody say inhlanganyelo. So mawusukhona kumele wazi ukuthi isikwelede esikhulu ukuba nenhlanganyelo enganqamukiyo noThixo. Udriver iba nenhlanganyelo. Yabo, uclean endlini whatever iba nenhlanganyelo.